We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ingane kasisi yabulawa ubaba omncane wayo. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Usisi wahlangana nobaba wengane yakhe bathandana wase uyakhulelwa. Kuthe lapho ingane seyino 3 years bahlukana. Usisi ubesebenzela eThekwini, ingane sihlala nayo ekhaya. Ugogo wengane wayejwayeleke ukuyicela ingane ukuthi imvakashele. Sasengenayo inkinga, wayeyilanda kwesinye isikhathi ngiyihambise mina. Kuthe lapho ingane seyino 7 years, wayicela ugogo wayo njengenjwayelo. Ngayihambisa ngomhla ka-16 December, ngafike ngalala ngoba kwakuqhelile kakhulu. So ngangijwayele vele ukulala uma sifike ilanga selishonile. Ngakusasa-ke ngavuka ngahamba, ingane ngayishiya ikahle. Besiyifonela-ke ingane njalo nje ngosuku, nosisi futhi eyifonela ingane yakhe. Kuthe ngomhla ka-23 December ngo-5 ntambama bangifonela, bethi abayiboni ingane lokhu iduke ngabo-1 emini, sebeze bafonela namaphoyisa. Kuyimanje bayacinga emahlathini. Bathi into eyenza ukuthi bafone ngabo-5 ntambama ekubeni ingane iduke ngo-1, ingoba babezitshena ukuthi bazomthola. Base bebona-ke kuqhubeka isikhathi ingatholakali ingane. Sixakeke-ke ukuthi kanjani. Lapho kufona omunye umuntu, ugogo wengane uzwakala ekhala eceleni, ebalisa ethi ingane yomntanami, ngizobathini abantu bakwa esho ekhaya. Nathi-ke siyithathele phezulu lento, singene emotini kabhuti sindlule epolice station sithathe amaphoyisa sihambe nawo. Umama wengane akazi, akekho onesibindi sokumtshena ukuthi ingane yakhe idukile. Sifike-ke kungenwe emahlathini lutho ukuyithola ingane. Kulandwe izinja zamaphoyisa nazo zehluleke. Kuze kuse kucingwa. Kuthi ngosuku lwesibili umama avele amlande usisi eThekwini. Wafike wachazela imeneja yakhe sonke istory ukuze bamkhulule emsebenzini. Babuyeke nosisi, into eyayikhalwa usisi kuthiwa ukhale kusukela eThekwini. Ziqhubeke izinsuku lutho ukutholakala ingane kuze kuphele uDisemba. Ushaye unyaka ozayo kusafana nje ayitholakali ingane. Lapho usisi ungena uyaphuma esibhedlela. Kuze kundlule izinyanga eziyisithupha. Zonke lezo zinyanga kuyacingwa kuhanjiwa nabantu abahlolayo. Lutho nabo ababoni lutho. Kube nzima nje kakhulu kuze kukhishwe nasemaphepheni lutho ukutholakala ingane kasisi wami. Kuthi ngo-August ubhuti omdala aye eSwatini eyohlola. Lo muntu wafike walikhuluma lonke iqiniso wathi ingane yaziwa ubaba omncane wayo. Wayinukubeza wase eyibulala wayimbela emobeni. Ubhuti wabuya enyangeni waqoqa wonke umndeni kwayiwa epolice station. Sacela ukuyoziseshela yena mathupha. Lapho vele uyosesha into ayizwe ngenyanga. Bamvumeleke ngoba vele ekhaya bekunomuntu osebenza khona epolice station. Kuhanjwe-ke namaphoyisa kufikwe kucelwe ubaba omncane wengane. Avele ubhuti ahluleke ukuzibamba amshaye, ambuze ukuthi iphi ingane, uphi umshana wami. Lapho ubhuti uyakhala, empeleni sonke siyakhala. Lapho umama wengane ngathi usehanjelwa yingqondo ukukhala. Ubaba omncane lo agcine avumile athi ikhona vele futhi ngayibulala. Usho sakudinwa. Eyisiqhume isililo sizwa lolu daba.
Amaphoyisa athi asambe uyoyikhipha, lapho uhamba ngokukhulu ukweyisa nokuzithemba. Silandeleke, afike angene ehlathini afike akhombe ukuthi ilana ingane. Amaphoyisa athi imba wena. Nangempela-ke ambe kuphume amathambo omuntu. Inkinga-ke lo muntu amkhipha la mude, thina size ngengane. Ayikudideke wonke umuntu kwamaphoyisa ahlanye-ke manje kubizwe inqwaba yamaphoyisa. Sekugcwele nomphakathi, kumane kuzwakale nje ngesalukazi sisho kakhulu ngezwi lokukhala. Sithi hawu kodwa uNkulunkulu wami akusiye nje usibanibani lo owaduka ngo-2008 asikaze simthole. Kuvele kudideke wonke umuntu kusicaceleke ukuthi lo muntu uyisilwane uqobo lwaso kade ebulala izingane zabantu. Kuthiwe-ke ndoda qhubeka umbe iphi ingane lapho uyashaywa usegcwele igazi. Akhombe futhi kwenye indawo, alandelwe afike ezimobeni phakathi ekujuleni komoba eduze nesihlahla ambe nakhona akhiphe amathambo ashile wengane. Kubonakale ukuthi le ngane yashiswa kuqala ngaphambi kokuthi imbelwe la. Kube nzima kakhulu ubaba omncane aphinde athi akuyona ingane yenu lena, eyenu ingane isaphila ise-PMB. Bayidedele kakhulu-ke induku. Aphinde ajike futhi athi ingane isemlazi kwasi, igama layo Elisha nguNosipho. Wonke umuntu umangele-ke manje ngoba nawo lamathambo awengane. Inkinga-ke ayibonakali ukuthi iyona ngempela yini. Lapho bese sinethemba manje lokuthi okungcono silitholile ithambo lengane yethu. Nangu manje lo Sathane usekhuluma okuningi. Bayithele kakhulu induku kuthiwa usenza ilima ndoda iphi ingane. Ahambe kancane-ke manje afike ambe futhi akhiphe amanye amathambo engane. Ingubo kube ngathi eyayo yona ingane kodwa kuyafaniseleka ngoba nawo lo mzimba ushile akubonakali lutho. Amaphoyisa agcine abona ukuthi lo muntu uzofa induku, ngcono aphuthunyiswe esibhedlela. Ahanjiswe-ke lamathambo ezingane ezimbili atholakele ayocheckwa. Kwandlula izinyanga ezintathu lutho ukubuya impendulo. Kuthi ngoNovemba umama abhalele iSolezwe akhalaza ngale case engaqhubekeli phambili. Imeya yabiza umndeni wasekhaya, yasicela ukuthi asibekezele kancane. Walwa-ke umndeni wathi sekuphele unyaka singangcwabile. Sesikhale kwanele sifuna ukundlula manje kulento. Sinikeni amathambo siwafihle. Ayikuphikiswane nje kakhulu abanye bethe angeke singcwabe amathambo esinganaso isiqiniseko sokuthi awengane yethu. Kwalindwa-ke, kwathi ngoDisemba kwafika impendulo kuthiwa amathambo awengane yethu asize sizowathatha. Kwenziwe-ke amalungiselelo omngcwabo ifihlwe ingane. Engikhohlwe ukukuveza ukuthi ubaba wengane washona ingane ino4 years. Icala lihanjwe-ke kodwa lingathethwa liloku lipostponwa. Kuthe emva kweminyaka emibili usisi wakhulelwa futhi. Sajabula kakhulu ukuthi usazoba nenye ingane. Umama-ke ingane wayetha ngonduduzo ngoba ethi izoduduza usisi kulobuhlungu andlule kubo. Kuthe lapho ingane kasisi seyino5 months yahlaselwa ukugula. Kwamqinisa nje impela yaze yangena esibhedlela. Kube ngathi iyathembisa iba ngcono ikhishwe-ke esibhedlela. Kwaphela cishe isonto ingane ibuyile ekhaya, yaphinde yaqala phansi futhi kuloku-ke kwakunzima kakhulu. Ubhuti wafonela lenyanga eyasho ukuthi ukuphi lo mdala. Yayikwazi-ke nokuhlola efonini.
Yathi le nyanga nina nangcwaba umuntu okungeyena. Ngalokho-ke abantu abadala badiniwe. Badinelwe lamathambo abangawazi ingakho ingane igula. Lapho sekundlule cishe iminyaka emithathu yafihlwa ingane. Abuze-ke ubhuti ukuthi pho kwenziwe njani-ke manje. Ithi nje inyanga ayikho into eningayenza, leyo ngane izoshona noma inini. Badinwe ngempela abadala. Nangempela-ke ingane kasisi kwasa seyithule. Le ngane ebesinethemba lokuthi izosiduduza. Noma-ke isikhala somunye singavaleki ngomunye. Kodwa-ke lokho nje ukuba khona kwenye kwasiduduza kakhulu. Kwenziwe-ke amalungiselelo yafihlwa ingane kasisi. Emva kwalapho usisi wavele wagula ngekhanda. Lapho sisahamba icala lengane endala. Nalencane nayo ishonele ezandleni zakhe. Ingane kama ike yabuzwa ubuhlungu emhlabeni. Liqhubeke-ke icala lapho sisadidekile njengomndeni ngoba phela odokotela bathi ingane iyona kasisi. Umalume waqonda esibhedlela wayofuna lo dokotela owathi ingane iyona kanti akuyona. Ngenhlanhla-ke udokotela walikhipha iqiniso lokuthi empeleni ayengakaphumi ama-results okuthi ingane iyona yini. Bona basinika ama-results abanye abantu ayekade eqondene. Lokho bakwenziswa ingqindezi ebese baphezu kwayo. Loyo dokotela-ke nethimba lakhe baphelelwa umsebenzi ngokusingcwabisa into engekho. Ambiwa-ke nalawo mathambo esasiwangcwabile. Saqhubeka salihamba icala, kwavele kwathiwa le ndoda ayinacala, abukho ubufakazi bokuthi wabulala ingane kasisi. Lapho lo muntu kade ezimbela yena, kodwa ngoba ekasisi ingane ayitholakalanga, kwathiwa abukho ubufakazi. Wagwetshelwa amathambo atholakele kuphela. Laphela kanjalo-ke icala. Usisi ngoba bese kagula ngekhanda, bamlaphisa-ke ngenhlanhla wagcina right. Kuthe ngo-2016 usisi wathola indoda yamlobola. Yathi isakhiphe 4 wezinkomo zoboya, sekushoda azoqedela, wavela wagula usisi washona. Ibuzwile ubuhlungu ingane kama. Ngiyathemba la ilele khona inokuthula kwaphakade. Nengane-ke kuze kube yinamuhla asikaze siyithole ngisho ithambo layo. Ngisho kwalowo babomncane sewandlula emhlabeni. Kuphele isikhathi eside ngimdinelwe uNkulunkulu namadlozi. Ngizibuza ukuthi kanti usisi yini lengaka ayenza ukuze ezwe ubuhlungu obungaka. Siwumndeni siyaqhubeka nezimpilo kodwa ubuhlungu esandlula kubo angeke baphela. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela ushele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi usubscribe, it's for free, awubhadali lutho, it's for free.